Hallelujah. Asibikelele bazalwane egameni lika Jesu. Hallelujah. Sibikelele kubaba wethu babudladla nomama siyabingelela. Mfundisi uCebekhulu siyabingelela abefundisi bonke abakhona. Umama ubaba insizwa intombi iworship team nebasidlalelayo. Alibonge igama lika Jesu. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane osinikezele lithuba lokuba sizofuna ubuso bakhe. Hallelujah. Sizofuna yena abazalwane ngoba impilo yethu idepende kuye. Ngaphandle kwakhe bazalwane singenze lutho. Alibonge igama lika Jesu. Asinawo nanamandla ukuhamba ekholweni ngokwethu. Ukuze sohamba kahle ekholweni bazalwane sihambe ngokwentando kaNkulunkulu sidinga yena ukuthi asinikeze amandla. Maningi ama challenges esibhekana nawe emsebenzini, maningi ama challenges ababhekana nawe ekoleni emakhaya. Bazalwane yonke indawo la esikhona sinedingo ehlukene. Uyedwa umuntu ongakwazi bazalwane ukuhlangabezana nedingo zethu uyena uqobo uNkulunkulu. Sizofuna yena simbekele konke. Ungayirobhi ngaleli thuba lokukhuleka. Isho konke kuNkulunkulu bazalwane okudingayo. Songena ezweni lenkosi. Cela sivule 1 Samuel chapter 1 egcineni. Umama uMthembu uzobe siza ngaphambili ezosihola ngama prayer items bazalwane sokukhulekela namhlanje. Sikhuleke bazalwane nasemakhaya nasemsebenzini. Njoba singadli nje abasebenza isikhathi sakho selunch. Sisebenzise uye ebukhoneni benkosi. Umbikele konke bazalwane. uNkulunkulu kukhona azokwenza. Alibonge igama lika Jesu. Hayi ukuthi mhlambe bazalwane kukhona uNkulunkulu azokwenza ngokwe commitment yethu. The fact ukuthi bazalwane size kuNkulunkulu sadela konke sifuna ubuso bakhe akakwazi uNkulunkulu ungenzi lutho. Alibonge igama lika Jesu. Ngizofunda ke bazalwane mama uzophethe lesizulu noma okay. Ngicela ukufunda la uzobe usungifundela le theme yethu Izaga chapter 3 verse 5 and 6. Kodwa ngicela ukulifunda ke leli u1 Samuel chapter 1 siqala ku verse 1 siyo ku 6 bese siyeqa. Ngizonithela abazalwane ukuthi mase sifike ku 6 sifunda kanjani. Ngicela sifunde ukuzala kuka Samueli. Kwakukhona umuntu waseRamathayimi Sofimi lasezintabeni zakwa Ephraim ogama lakhe lalingu Elkhana indodana kaJerohamu kaEliyu kaThofi kaSufi wakwa Ephraim. Wayenabafazi ababili, igama lomunye lalinguHana, igama lomunye lalinguPenina. uPenina wayenabantwana kepha uHana wayengenabantwana. Lo umuntu wenyuka emzini wakhe iminyaka ngeminyaka ukukhonza nokuhlabela uJehova sebawoti eShilo. Kwakukhona lapho amadodana amabili kaEli, uHofini noFiniyeshi, bengabapristi bakaJehova. Kwathi ngosuku uElkhana ahlaba ngalo wanika uPenina umkakhe na wonke amadodana akhe namadodakazi akhe izabelo. Kepha wanika uHana isabelo esiphindwe kabili ngokuba wayemthanda uHana. Kepha uJehova wayesivalile isizalo sakhe. Isitha sakhe samcokoloza kakhulu ukuba amthukuthelise ngokuba uJehova wayesivalile isizalo sakhe. Siyeqake bazalwane siye ku number 9 verse 9. uHana wasukuma nxa sebedlile eShilo bephuzile. uEli umpristi wayehleze esihlalweni sakhe ngasensikeni yomnyango wethempeli likaJehova. Umphefumulo wakhe wawunomunyu, wakhuleka kuJehova wakhala kakhulu. Wenza isithembiso wathi, Jehova sebawoti ubheke nokubheka ukuhlupheka kwencekukazi yakho. Ungikhumbule, ungakhohlwa incekukazi yakho, unike incekukazi yakho umntwana wesilisa. Bese ngimnika uJehova zonke izinsuku zokuhamba kwakhe, kungathinti impuco ekhanda lakhe. Kwathi esaqhubeka ukukhuleka phambi kwaJehova, uEli waqaphela umlomo wakhe. uHana wayekhuluma enhlizweni yakhe, kwabikizela izindebe zakhe zomlomo kuphela, kepha izwi lakhe lalingezwakali.
Ngalokho u-Eli wacabanga ukuthi udakiwe. U-Eli wathi kuye, uyakuthakwa kuze kube nini na? Susa iwayini lakho kuwe. uHana waphendula wathi, hayi Nkosi, ngingowesifazane ohluphekileyo, angiphuzanga iwayini naphuzo lunamandla, kepha bengithulula umphefumulo wami phambi kwaJehova. Ungasho ukuthi incekukazi yakho ingowesifazane omubi, ngokuba ngobuningi bosizi lwami nangokucokoloza kwami ngikhulumile kuze kube manje. Wayesephendula u-Eli ethi, hamba ngokuthula uNkulunkulu wakwa-Israyeli makakunike okucelile kuye. Wathi incekukazi yakho mayifumane umusa emehlweni akho. Owesifazane wayesehamba wadla, ubuso bakhe ababe busanyukumala. Bavuka ekuseni kakhulu bakhuleka phambi kwaJehova, babuya bafika endlini yabo eRama. U-Elkhana wamazi uHana umkakhe, uJehova wamkhumbula. Wathi seziphele isikhathi, uHana wakhulelwa, wazalwa indodana, waqamba igama layo ngokuthi uSamueli, ethi ngimcele kuJehova. Cela usifundele iZaga chapter 3 verse 5 and 6. Verse 5. Themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho, ungenciki kokwakho ukuqonda. Mazise yena ezindleleni zakho zonke, uyakuqondisa imikhondo yakho. Siyabonga baba, izwi lakho liphilile linamandla. uNkulunkulu wethu ongcwele ekhuluma ngalo usiza ukuphila kwethu, qondisa izimpilo zethu, siqondisele entandweni yakho ngegama lika Jesu Kristu Nkosi yethu. Haleluya. Mfisa ukukhuluma bazalwane kafushane ngesihloko esithi thulula umphefumulo wakho kuNkulunkulu uzokuphendula. Thulula umphefumulo wakho kuNkulunkulu uzokuphendula. La esifunda khona abazalwane sithola istory sendoda uElkhana wayeganiwe anamakhosikazi amabili. Elinye igama likankosikazi uPenina, elinye uHana. Lithi izwi lenkosi, uPenina wayena inzalo, wayebathola abantwana, kodwa uHana wayengabathola abantwana ngoba isizalo sakhe sasivaliwe kuJehova. Kwakuke yena uSathane, kwakuJehova owenzenjani bazalwane, ovale isizalo sakhe. Lithi iBhayibheli ngenxa yokuthi engabathola abantwana uHana, uPenina wajika waba isitha sakhe, emncokoloza, emhlohloloza, esho konke angakusho. Siyazi bazalwane, kakhulukazi kuba besifazane, uma umuntu angayithola ingane, amagama abayibamnamatheliswe wona abantu ngongabathola abantwana. noHana wayemncokoloza kakhulu bazalwane uPenina, emhlukumeza ngazo zonke indlela ayengamhlukumeza ngazo. Kunento eyodwa engibonayo kuHana. Lithi izwi lenkosi, uHana wayekhuleka enyuka, babenyuka njalo ngonyaka, baye ethempelini bayokhuleka, bayokwenza imhlatshelo, bayokhala phambi kwaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli umyeni wakho Elkhana wathi mayesehlabile besenikeza bazalwane uPenina namadodana akhe lokho kubafanele, uHana abesemnikeza double portion ngoba wayemthanda kakhulu, noma isizalo sakhe sasivaliwe. Ngalokho kwamtriggerisha bazalwane uPenina ukuthi aqhubeke amhlohloloze uHana. uHana wayengenayo ipeace bazalwane, wayesebuzimeni obumangalisayo. Kodwa ikhona into engithola ngaye, kuthiwa iminyaka ngeminyaka, akuyona into eyenzeka mhlambe 3 months noma into eyenzeka 1 year. Lithi iminyaka ngeminyaka wayenyuka ayethempelini eyokhala kuJehova ngenxa yesizalo sakhe sivalekile. Akwenzekanga ngoba umzuzwana, kodwa kwenzeka isikhathi eside ekhuleka. Okuxaka kakhulu ukuthi isivalo sakhe sasivale uJehova. Bazalwane, akuzona zonke izinto ezingenzeki masikhulekela
okungama result kaSathane. Khona izinto nje uJehova vele ayithulele zingenzeki hayi ngoba kuSathane owayizenza. Kunezathu ezimbili ezembuleke kumina ezingenza ukuthi uJehova umukhuleka ayenze lento yakhe ingenzeki. Hayi ngoba ekuzonda uyasithanda bazalwane singabantwana bakhe, kodwa kungaba nezathu ezithize zokuthi lento uNkulunkulu oyifuna yangayenzi. Njengoba noHana kwakuvale bazalisizalo sakhe embona uNkulunkulu ukuthi uyahlukumezeka umnakwabo usho yonke into athanda ukuyisho. Number 1, kuyenzeka azivale izinto ukuze uthulule umphefumulo wakho kuye. Kuyenzeka ukuthi invitation yakho uNkulunkulu uyakufuna wena ukuthi uzothulula umphefumulo wakhe kuye. Owakho umphefumulo uthulule kuNkulunkulu, uyakubona uyakudinga. Ngaleyo ndlela le bese siyavaleka izinto zakho. As a result wena abazalwane ngoba ngabathola abantwana kuthiwa every year abanye babeshilo bayodumisa, kodwa yena wayeshila yokhala. Haleluya. Abanye bayagcuma bayambonga uNkulunkulu ngezinto ezinhle abenzela zona, yena every year uyanyuka yokhala athi Nkosi ngesizalo sami, ngesibeletho sami esivalekile. Uyabona ukuthi kwashintsha indlela benza ngayo. I believe ukuthi before that naye wayikhuphuka eshilo eyodumisa njalo bonke ngoba bekhipha imhlatshelo bedumisa uNkulunkulu bembonga ngazo zonke izinto abenzele zona. Yashintshe kaHana ngoba le invitation ukuthi hayi wena ngisafuna ukume kancane ukuzothulula umphefumulo wakho. Ezinye izinto abazalwane siyazi-invite thina kithi ngenxa yokungathulula umphefumulo kuNkulunkulu. Ave thanda uNkulunkulu ukuze ukukhuluma naye. Yazi noma ungespenda 3 hours noma 10 hours, ave thanda uNkulunkulu ukuze ukhuluma naye. And uma ungasakhuluma ungasaxoxi uzothola invitation. And ungenzeka ukuthi invitation ingabi mnandi. It's just a reminder ukuthi hayibo awuyimele awuphili ngamandla akho. Ibandla abazalwane abantwana bakaNkulunkulu baphile emadolweni, baphile emkhulekweni. Akufanele abazalwane ibandla lingathandazi. Ngoba uma ibandla lingathandazi liphenduka inkundla yamadimoni, la amadimoni agijima khona. Ngoba amadimoni bazalwane awakwazi ukusondela la kuvutha khona umlilo. Umlilo ubaswa umthandazo. Uma usuqishile umlilo yonke into iyalotha, kungabe kusaba mnandi nemvuselelo ithule, ungasaku-enjoy ukuze ebukhoneni bukaNkulunkulu uze nje ngoba usuthi bazothina abantu bangaseze esontweni. Kanti uma uthandaza ufisa ukuthi isonto ngaselifikile because kune-revival ngaphakathi kwakho. Kunalento ekuphushela kuNkulunkulu. Uma ingasekho lento ekuphushela kuNkulunkulu umele uyothulula umphefumulo wakho. Okwesibili, kuyenzeka abazalwane sivaleke izalo sakho kanti uNkulunkulu asaqoqa izitha zakho. Ufuna ukubonakalisa amandla akho ukuthi uNkulunkulu ongahlulwa yilutho. Haleluya. Ngoba uNkulunkulu ukavule i-opportunity yokuqoqa izitha zakho, zikubona uhlupheka, zikubona uhlukumezekile, kuthi la ingenelela khona abazalwane kubonakala ukuthi ungenelela uNkulunkulu. Kuyenzeka kwesinye isikhathi udlula ebunzimeni kanti uNkulunkulu ufuna ukubonakalisa amandla akhe ngawe. Akunika ubufakazi ukuze mase uphuma uyoshumayela ube nobufakazi ukuthi uNkulunkulu ngambona enza ukuthi nokuthi. Ubufakazi bazalwane ubuthola makukhona la udlule khona. Ungalaleli uSathane njalo mawudlule ebunzimeni athi ngoba wonile. No, awudluli kuzo zonke izinto ngoba wonile. Kukhona izinto odlula kuzo ukuthatha ubufakazi. uDavide wayelusile, kwaqhamuka ibhere leze njani bazalwane, labamba izimvu, wadila nayo engaphethe lutho, walibulala. Kwaqhamuka futhi ingonyama leze njani abazalwane, wayibamba wayidwengula, wasindisa izinyane.
esemyekile uNkulunkulu lapho ke omunye umuntu engathi uNkulunkulu akangithandi ungiyekelelelani kanti uNkulunkulu umnikeza ubufakazi uthi qoqa ubufakazi ngoba ngelinye ilanga uzokhulula isizwe sami kuthe ngelinye ilanga ihlangene impu Saul nayisephelele amaplani okuyidisha impu uthemba kanjani namasosha sethothobele ehleli phansi isikhwakho uGoliathi silosahla senyuka sithi khipha yedwa nje azolwa nami amadoda onke agcwala amanzi emadolweni ngoba engenabo ubufakazi bukaJehova ubufakazi bukaJehova abutholakala ebumnandini buyatholakala ebunzimeni kama uDavid ekuthiwa kuhambisa ukudla hambisela abafowabo uthe mayifika wasizwa lesikhwakho ukuthi siyadelela haleluya wajikela umfowabo wambuza wathi kuyakwenziwani kumuntu ozobulala lo mfilisti othukuntu kaNkulunkulu umfowabo waxabana nawo washo zonke izinto angazisho kodwa nawe uyigwala uhleli phakathi kwabantu abasabayo wathi isheno bani izimvu lithi iBhayibheli waya komunye wamtshela lo wamthatha wamsakusawula wathi kuyakwenziwani ngomuntu ozobulala lo mfilisti othukuntu kaNkulunkulu wathi ngiredi mina ukuyobhekana naye wathi uSawuli ayingeke mfana wami lo muntu uyisosha kwasebuncane bakhe wena umfanyana nje angeke udile naye kwathona ukuthi akabazi ubufakazi anabo abazalwane uDavide uhamba nobufakazi obungabonakali ngamehlo obusenhlizweni yakhe wathi ayamthethele ngodila naye wathi hamba uNkulunkulu obe nawe wathatha insimbi zakhe athi ehlezi nazo wahlala wamgqokisa zona kodwa akahambanga nazempini hayi gqoka uDavide wathi this is too much for me wathatha amatshe isihlalo endwayimani haleluya uthi uSawule before ayela uthi inceku yakho yayelusile bakhamuka ibhere langena kwizimvu inceku yakhe yalidwenge lingaphethe lutho kwaphinde kwaqhamuka ingonyama yathatha lezinyane inceku yakhe yalidwengula nanomfilisti akasokile naye uzofana nenye yaso ubufakazi buyakusiza ukuthi mawuhlangana nezimpi ukudonse uthi wena baba owangikhiphana nala ngizophuma wena baba owangikhiphana nala ngizophuma wena baba owangidlulisana nala ngizophuma ubufakazi is for your own benefit elabutholakali kalula haleluya siyasazi isitori bazalwane waqhamuka ukuthi uGoliathi washo wonke amagama angawasho kanti ubhekene nolunye uhlobo oluphethe ubufakazi yabona umzalwane ongenabufakazi bazalwane akakwazi ukuma bekezela into enodlula kuzo uthola ubufakazi khona uzokwazi ukutshela nabanye wamshaya umfilisti wamlahla phansi wamnquma ikhanda abaleka amafilisti yanqobe kaJehova ngomfana omncane akuyi neweight akuyi neage akuyi ukuthi experience yakhe khona ingakanani iya ngokuthi bazalwane umazi kangakanani uNkulunkulu wakho umazi kanjani uNkulunkulu wakho into eyenza uDavide anqoba uGoliathi knowledge about his God which is a great God akahlulwe lutho ophansi kwezinto zonke nalaba bazalwane khona into engifunde kuhana yabona umuntu okhulekayo bazalwane udiscipline ngisho umuntu okhulekayo mina ngifundela kuhana wayithwele bazalwane wayithwele kodwa noma emnyokolozo uphenina angizwi impendulo kahana wena phenina yini njalo nje angimuzwe njalo bazalwane akaqophisani nesitha into ayenzayo masimhlahlalosa ukishimela kuJehova ngoba kuthi kubazalwane Exodus 14 verse 14 lithi inkosi niyothula nina mina ngizolwela one understand alolozwana ukuthi lapha kuyona yami ingeka Jehova okwami ukusondela kuye yabona bazalwane bafuna ubona uNkulunkulu ekudlalela wayeke impunga yilwe thina siyalwa
silwa ngisho emphefumulweni siyagana wayibonga kanti ngaphakathi lo sathane lo uNkulunkulu ubona inhliziyo he can read the language of the heart haleluya wakhala kunzima abazalwane noma sefika ethempelini uzobizwa ngesidako abazalwane phakathi endlini la kufanele ubuya khona kuthiwa yini kodwa ukhalelana lithi bazalwane uEli umpriest wambona nje kubekezela indebe zomlomo wacabanga ukuthi uphuza iwayini kakhulu udakiwe wayekuyena wathi hey wena mama uzodakwa kuze kube nini uzobiza nesidakwa phakathi ubiza nesidakwa kubazalwane ngoba ungacabanga ukuthi abazalwane okhonza nabingelosi ukhona amagama abazokubiza nawo phakathi bese kubiza ukuthi uyamazi ngomkhonzayo umazi omkhonzayo abaphenduli haleluya impendulo kaHana iyangimangalisa abazalwane uEli uverse 14 Eli wathi kuye uyakudakwa kuze kube nini na susa iwayini lakho kuwe la impendulo kaHana uHana waphendula wathi hayi inkosi uyasho sithanda umuntu okudelela ukuthi inkosi akhona basho manje bathi hayi loJesu wabashaya ngeCalvary kusho thina sithi wabashaya ngeCalvary sebhedileke lapho sekuvuka umbuyazi ngaleso sikhathi uthi hayi inkosi ngingowesifazana ohluphekileyo angiphuzanga iwayini naphuzo olunamandla kepha bengithulula umphefumulo wami phambi kukaJehova webazalwane masibhekene nezimo indlela engcono ukuthi asithulule umphefumulo wethu asikhale ubusuku nemini bazalwane phambi kwaNkulunkulu ngoba impendulo yakhe kuye uyabatshela bonke abantu into obhekene nayo but they don't have your answer i-answer kuNkulunkulu akiphuzanga iwayini naphuzo lunamandla kepha bengithulula umphefumulo wami uNkulunkulu ungasho ukuthi incekazi yakho ingowesifazana omubi ngokuba ngobuningi bosizi lwami nangokuncokoloza kwami ngikhulumile kuze kube imanje uyazophendula kamnandi kanjani akaphendula ngathi uphendula isister lo muntu umbiza ngesidaba kodwa ukuphendula kwakhe bazalwane une discipline phakathi ukuthi mina ngumntwana kaNkulunkulu noNkulunkulu engimkhonzayo akafuni ngikhulume noma kanjani noma ngabe uyangihlohloloza akusho ukuthi ngikhulume noma abumbiza ngesidakwa akusho ukuthi ngikhulume noma kodwa ezami inkinga ngiyisa kuJehova uJehova bese yangilwela into eningi esiyabazalwane evimba imkhuleko yethu hey siyalwa sithi sithandaza sibe silwa lokukhuluma nje sikhuluma sibhekele ungemazile bawulindethi ngithini wena bazalwane ufuna udedele uNkulunkulu ulaka lukaNkulunkulu udedele enze lokho afuna ukukwenza lithi izilekhosi bazalwane waphendula uyabona uma izinto uyithatha kahle ngokweplan kaNkulunkulu uyayithola lento oyidingayo kodwa uma uzoqinisa ikhanda ulalela iflesh yakho udelay your blessing uwana ngathi wayazi iformula yokulanda izinto zakho kuNkulunkulu ukuthi isebenza kanjani impendulo kana wayesethu uEli hamba ngokuthula uNkulunkulu wakwaIsrayeli makakunike lokho okucelileyo kodwa yabona udlule bazathola leyo nto leyo kwesisikhathi ngabona ukuthi uyahlukumezeka kwesisikhathi ngathi uyahlupheka kanti uNkulunkulu ufuna ukukunikeza the best isikhathi okukhuleka abazalwane into ungayitholi kanti uNkulunkulu ufuna ukukunikeza the best lithi babuyele ekhaya baqhubeka bakhuleka ngoba kuyeke ukukhuleka base bayahlangana ngendlela abahlangana ngayo wakhulela uHana wangathola an ordinary child wathola a prophet uSamuel bazalwane owamsebenzela uNkulunkulu ngendlela emalisayo because ukubekezela kukhiqiza izinto ezibalulekile ukubekezela abazalwane awuthola into elulana ufuna uthola the best uSamuel was a prophet kaNkulunkulu bazalwane but bheka uma wakho uthi wadlulaphi
la odlula khona uzufela khona. Isimo odlula kuso awuzufela kuso. Khuthazela, thulula umphefumulo wakho kuJehova. uJehova unayo impendulo. Ungadikibali, ungaphela amandla. Sometimes bazalwane ayaphela amandla okuthandaza ngenxa ezinye ehlangana nazo. Umzalwane ethi akusavumi ukuthandaza izinto ezibhekene nazo. Uhana wayifana nathi bazalwane, kodwa wakhuthazela emkhulekweni kungavumi. Akumele kuze kuvume bazalwane ukuthandaza. The more ushayeka, the more umasifuna uNkulunkulu. The more uhlaseleka, the more ufuna uNkulunkulu. The more kungahambi kahle, the more ufuna uNkulunkulu. Noma kuyi Christmas day uyamfuna uNkulunkulu always bazalwane, ngoba uNkulunkulu is on your side. Kodwa sibambene nanyama negazi, sibambene nemoya emkhathini elwisana nathi, kumele siphikelele. Lento oyidingayo uzoyithola. Abanye bazoyithola kule prayer. Abanye kule prayer bazobamba izinto zabo. Kufanele bazale simqonde uNkulunkulu wethu. He is powerful. uJesu sathana wamstripha wonke amandla, wasala powerless. Lento yenzayo usathana imizamo yokusikhohlisa, akanamandla. Kodwa thina bazalwane ngicela singadikibali. Imini lithi phaphela wayemfuna uNkulunkulu by year, akakhathalanga. Awukhathala emthandazweni bazalwane, as long lento oyifunayo ngakayitholi, qhubeka uthandaze. Fana nalomuntu wesifazane wayengaqualify ukuthola isabelo sabantwana bakaNkulunkulu, angalekwa bezizwe. Uyafika uyakhala emva kwaJesu nabafundi bakhe, ngoba ufuna ukuthi uphilise umntwana wakhe ogulayo. Abafundi bakhe bathi Jesu, ngoba bebekhathaza abafundi bakaJesu, lo muntu usibangela umsindo ngoba bona bahamba nenkosi kumnandi. Lona uyakhala bazalwane bathi babangelani. Kodwa lo mama kangayekiswa ukuthi bayamdelela bathi ubanga umsindo. Wathi hayi inkosi ngisize. Bathi uJesu mbizeni. Wafika inkosi ngicela ungisize ungiphilisele umntanami. Athi uJesu angeke ngithathe ukudla kwabantwana ngikunika izinja. Ngamanye amazwi usho ukuthi lo mama yinja. Noma sethi uJesu ambiza ngenja, mama bakaphela amandla. Wathi kodwa nezinja zithi mvuthuluka engaphasa betafuleni nabanini bazo. Wathi uJesu, oh great is your faith, akwenzeke njengokholo kwakho. Uyaphikelelwa emthandazweni, kuyaphikelelwa emthandazweni, kuyaphikelelwa. Themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho, unganciki kokwakho ukuqonda. Mazise yena ezindleleni zakhe zonke indlela zakho, mazise yena, uzophumelelisa imikhondo yakho. Mathembe wena, wamthemba kungathembisi, wamthemba ngoba uyamazi ukuthi uthembekile. Noma ihatha yakhe ingadilaya, akumdiscourageana, wabambelela kuye, wamethemba. Mathembe ungasavumi, mathembe ungasabheki, mathembe he will never let you down. He is faithful. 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 Akakukhohliwe.
akakhohliwe mntaka baba ngizobethemba njalo ngokuyaya zindlela uzongihola Sikhuleke sonke bazalwane. Siyabonga baba egameni likaJesu. Inkosi ephakeme. Inkosi ebamandla. Wathembekile baba. Wathembekile. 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 Unamandla. Siyabonga baba. Ukuthi asilekelani. Asilekelani. Siyabonga ukukhuluma kwakho, siyabonga izwi lakho, siyabonga baba ukuthi uyakuzwa ukukhala kwethu. uNkulunkulu ophendulayo, uNkulunkulu obonayo. Baba, uma wayeza ukukhala abantwana baseNiniva ushilo bakhohlakele, kangakanani thina siza kuwena sikuvumile. Weza ukukhala kaDavidi ephingile, kangakanani Nkosi siza kuwena sizozendlala. Baba, weza ukukhala kwabaningi nabaseGibhithe Nkosi, abantwana baka-Israyeli, weza ukukhala kwabo wabakhipha Nkosi. Siyabonga ukuthi nathi uyakuzwa ukuthi ukukhala namhlanje baba, siyakuphila ukuthuba phambi kwakho. Siyabonga Nkosi ukuthi kukhulu ozokwenza ebandleni lakho. Sikunika udumo in advance ngegama elihle leNkosi uJesu. Amen. Sizothulula bazalwane, sizokhala kuNkulunkulu. Malibonge igama likaJesu. Siyabonga kakhulu baba umfundisi ngezwi leNkosi. Sizothandaza bazalwane. Okubheka oseduze kwakho nje umbambe ngesandla ukhuleke kanye naye bazalwane. Abanye siyazi beze nezinto ezithile le baba wethu onamandla. Kuhle baba ukukhala kuwe nokucela kuwe. Kuhle baba ukuthulula kuwe. Baba wethu onamandla, siyabonga ukuthi wena Nkosi ubeka inhliziyo. Baba wethu onamandla uyasibona. Baba wethu ongcwele egameni likaJesu waseNazaretha, siyabonga ukuthi baba sizothula endaweni e-right. Baba wethu onamandla wonke ngegama likaJesu sibonga ukwethembeka kwakho nakuleli hora. Baba wethu ongcwele, sizoqinisele emthandazweni, sizokhuleka kuwe Nkulunkulu wethu ngokuthembeka kwakho Nkosi. Usikhombisile, wasibona
igama njalo. In Jesus' mighty name. Hallelujah. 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 Siyambonga uNkulunkulu bazalwane ngezwi lakhe ukuzothandaza kule ndawo ukuzohlalela uNkulunkulu. Hallelujah. Ngiyalithanda izwi lenkosi esasho baba umfundisi ukuthi umphefumulo kaHana wawunomunyu. Hallelujah. When you are going to indawo yakho yokuthandaza awuyi ngendlela ejwayelekile. Hallelujah. Uma umuntu othandazayo abaqonda ukuthi mhlawumbe ukhaliswayo noba kwenzakalani, kodwa sizwa kuma prayer items bazalwane egameni lika Jesu. Uma umuntu othandazayo kune security, lithi lenkosi security to those who trust in the Lord. Hallelujah. Umuya lapha ku Psalm 91 izocela nje bazalwane siphinde sisukume sonke siya kuma prayer items. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane ukusihlelela umthandazo njengalona. Athi umhlabeleli, he is always faithful every day and every hour. Siza sinalolo themba mina nje baba umfundisi hayi seku right. Hallelujah. Ukuthemba yena yedwa nje bazalwane. Hallelujah. Kukhona into ethi ngizobonga. Hallelujah. Simnika lonke udumo ngoba uthembekile bazalwane. Hallelujah. Our first prayer item bazalwane namhlanje sizokhulekela uhulumeni wethu bazalwane, praying for South Africa for good governance and unity in GNU bazalwane. Elithe izwi lenkosi wasiwakhulekele ama leaders ethu. Hallelujah bazalwane. Thina sibona bokueda izinto ezishiwoyo kodwa sizokhulekela ubunye kukona kuhlukahlukene amaqembu ngamaqembu egameni lika Jesu ukuthi uNkulunkulu wethu azibonakalise bazalwane ngegama lika Jesu. Bese unumber 2 wethu bazalwane, we are going to pray for our new members abajoin isonto bazalwane abazinikela kuJesu Kristu bazalwane ukuthi bakhule othandweni kaNkulunkulu bazalwane nasekuthandeni ukuhlanganyela bazalwane, ngoba abanye balahleka nje ukuhlanganyela isitha siyakususa emehlweni abo azizwe umuntu ethi hayi angilapho kuzokwenza u1 no2 no3. As you are praying this year bazalwane nangomoya oyingcwele uzocabanga ukuthi namhlanje uzofica umama umtheni befunda imemezelo kanti uNkulunkulu senza ngenye indlela yakhe. Hallelujah. Isikhathi lesokufuna uNkulunkulu bazalwane. Ngicela sikhuleke loma prayer items oma o2 bazalwane sizodlulela kwamanye. Baba wethu ongcwele namanje uNkulunkulu wethu onamandla wonke uthembekile uNkulunkulu wethu, siza kuwe dwala lensindiso yethu. Nanti baba izwe lethu South Africa baba wethu namandla sikhulekela baba ubunye uNkulunkulu wethu namandla lokubusa kahle baba wethu namandla kuthi okudala sesikuzilo ngahambi kahle kodwa manje uNkulunkulu wethu ongcwele qala izinto ezintsha baba wethu namandla basebenzele baba izwe ungabikoli ukuyisebenzela bona. Siyawaletha ama leaders ethu kuwe kusukela baba ku president wecountry, icabinet yakhe yonke, ama ministers wonke uNkulunkulu wethu, national, provincial and local baba wethu namandla ubonakaliswa amandla akho amakhulu baba wethu ongcwele. Siyabonga ukuthi esihlangene uNkulunkulu wethu namandla othe ezwi lakho noma sicela noma yini sizoyenzelwa baba wethu namandla. Siza kuwe Nkosi ngokukholwa egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyathandaza baba wethu namandla kubantwana bakho abazinikela kuwe njengenkosi nomsindisi, abazinikela ngisho ebandleni ukuthi baba bakhulise ekuthandeni wena nasekuthandeni ukuhlanganyela baba wethu namandla. Siyabonga uNkulunkulu wethu ukuthi usizwa nakuleli hora ngegama lika Jesu Kristu inkosi yaseNazaretha. Baba sikunika lokudumo mana njalo Nkosi ngothembekileyo in the name of Jesus. Hallelujah. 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 Thank you Jesus. The third one bazalwane, we are praying for the revival of the Holy Spirit in the church. Hallelujah. Bese sikhulekela bazalwane even ama families ethu uyakwambula nje umoya engcwele ukuthi singabonizwe bazalwane ngathi akuhlangahlangani kodwa isitha si-attack kakhulu ama families, praying for peace, unity, forgiveness bazalwane
uthi uyothandaza le uzwe ukuthi kumndeni nokuthi kunje bazalwane. Siyakhuleka ukuthi uNkulunkulu afake iunity, ukuthula nokuxolelana bazalwane. Khona into ebhlungu uthola ukuthi ngizwana kakhulu noma Mjali kodwa ngizwana noma Mdladla abe ngusisi wami omdala. Haleluya. Siyakhuleka ukuthi uNkulunkulu angenele kuma families ethu, kuzi community yethu bazalwane, iphile ibe nobunye egameni lika Jesu. Baba wethu ongcwele, sisondela kuwe baba wethu namandla. Kuleli hora uNkulunkulu wethu ongcwele siza kuwe nama families baba wethu namandla, siza kuwe baba nabazali, siza kuwe nama siblings onke baba wethu ongcwele, generation yonke baba wethu namandla emakhayeni ethu. uNkulunkulu wethu sisondela kuwe, dwala lensindiso yethu, uzwana uNkulunkulu wethu namandla, ukuxolelana uNkulunkulu wethu ongcwele, ukuthula baba wethu ongcwele, othezwini la kushiya nakho baba wethu ongcwele, wathi awusiphi njengokupha kwezwe baba wethu namandla wonke sisakuwe uNkulunkulu wethu ongcwele, athi umoya engcwele ekhona phakathi kwethu imvuselelo baba wethu namandla, wisuse konke baba wethu ongcwele ongalungile baba wethu namandla wonke. Siyakhuleka egameni lika Jesu, siyayizwa baba wethu namandla uhamba nathi indlela yonke, ubeka uNkulunkulu wethu ongcwele, usiphe ukulalela baba wethu namandla, sihambe kanye nawe uNkulunkulu wethu ngegama lika Jesu Kristu inkosi yaseNazaretha baba wethu namandla wonke. Siyathandaza uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi kuhambe wena phambili egameni lika Jesu Kristu inkosi yaseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu wethu namandla ngoJesu Kristu inkosi yethu. Hallelujah, amen. Hallelujah bazalwane. The last one kukhona nomunye ngithintile indaba yemsebenzi bazalwane. Siyamnxusa uNkulunkulu adala amathuba emsebenzi nezingane nabadala, avusa amakhono uNkulunkulu, la umuntu eneskills khona uNkulunkulu asize egameni lika Jesu. Kusaqhubeka nama interviews ezindaweni ezahlukahlukeneyo, sicela isandla sikaNkulunkulu bazala kukho konke, kungabikho kwenzelelela kodwa kube yilowo odingwa ngaleso sikhathi ukuthi angene emsebenzini. Baba wethu namandla wonke egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha sisondela kuwe Thixo wethu namandla wonke. Uthe baba ezwini lakho namaplani amahle ngokuphila kwethu, amaplans okusiphumelelisa uNkulunkulu wethu namandla wonke. Vusa amakhono osiphe wona ke Thixo wethu namandla, namathuba emsebenzi kunje somandla siza kuwe ngoba uNkulunkulu baba able to do anything baba wethu namandla wonke, awahlula lutho kuwe Nkosi, akukho baba ongenzeki. Siza kuwe baba nabantwana bakho baba ama interviews baba wethu namandla wonke, sicela kwakho baba ukwenza baba wethu namandla wonke, sicela kwakho ukwenza uNkulunkulu wethu ongcwele egameni lika Jesu Kristu inkosi yaseNazaretha, ukuthi kuhambe baba wethu namandla ngokwecebo lakho uNkulunkulu wethu, udumo lonke baba lungo lwakho egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga baba wethu namandla in Jesus mighty name, amen. Hallelujah bazalwane. Ngizocela kubazalwane mekhona ama prayer items abanawo nobukubonga uNkulunkulu egameni lika Jesu, amen. So dedela leso sikhathi siphakamise isandla makunakho i prayer item ingakhavekanga kula, amen baba. Hallelujah bazalwane. Ngiyacela baba sikhulekele kakhulu bazalwane njalo makuvulwa ama TV khona abashonile ababulewe, ngaba ngabesilisa ngaba abesifazane ngabe abantwana. Siyamnxusa uNkulunkulu, amen. Asikho esinye isandla bazalwane. Oh amen, amen, amen. Amen. Sikhulekele abagulayo, healing bazalwane. uNkulunkulu wethu yaphilisa egameni lika Jesu. Ngiyacela siyeni sonke bazane emthandazweni. Baba wethu namandla wonke, igama lakho Nkosi lihle lithembekile, sisondela kuwe baba wethu namandla wonke. Siyala uNkulunkulu wethu ongcwele, umoya wodlame, umoya uNkulunkulu wethu ongcwele okuba nezinhliziyo ezincane uNkulunkulu wethu ongcwele baba wethu namandla. Siyala umoya wolaka uNkulunkulu wethu omuhle egameni lika Jesu,
waseNazaretha. Nkulunkulu wethu ongcwele, thatha indawo yakho somandla usibonakalise. Nkulunkulu wethu ongcwele, emndenini yohlukahlukeneyo babantwana bakho lwabadalwe nguwe Nkulunkulu wethu, siyayala umoya wesitha baba wethu onamandla ongafuna ukubekezelelana. Baba wethu ongcwele, egameni likaJesu waseNazaretha, zambule Nkosi ukuze abantwana bakho bafinyelele kwazini iqiniso elinguwe, bazinikele kuwe Nkosi njengeNkosi nomsindisi, ukuze kube nokuthula Baba wethu ongcwele emazweni wonke. Nkulunkulu wethu, siyathandaza Baba nabagulayo, abanye basemakhaya, abanye basezibhedlela. Baba wethu ongcwele, siza kuwe Nkulunkulu wethu onamandla wonke. Thatha udumo Nkosi uzibonakalise egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Take control of everything, my God, in Jesus' mighty name. Hallelujah. Amen. Angande bukhona nibazalwane nosala egameni likaJesu. Uma bengekho kubazalwane sizocela babafundisa kusekho kunye. Siyakhuleka, cela uMamdladla asibusisele inkonzo egameni likaJesu, bese bazalwane siqhubeke sikhuleke. Umnikelo sizonikela ngomgqibelo bazalwane. Every day and every hour you are faithful, oh Lord. Baba wethu omuhle, Baba wethu othembekile, Baba wethu ophezu konke, Baba wethu okhona kuzo zonke indawo, obona la singaboni khona, ofinyelela la singafinyeleli khona. Amandla onke angawakho, umuso wonke ungowakho, inkazimulo yonke ingeyakho. Baba wethu omuhle, sesikhulekile Baba, sesiuthululile umoya wethu kuwe singabantwana bakho. Wena babusizwa njalo siyibandla lakho. Siyabonga Nkulunkulu ongcwele ukuthi impendulo sezikhona, impendulo ezahlukeneyo zabantwana bakho. Nkulunkulu ongcwele, siyabonga ngaleli thubo siphe lona. Siyabonga Nkulunkulu ongcwele, sesiyaphuma ke Baba silizwile nezwi lakho. Izwi lakho linamandla, liyaphilisa. Izwi lakho liyasikhulisa, izwi lakho liyasihlakaniphisa. Ezwini lakho sithola iwisdom evela kuwe. Siyabonga ke Nkulunkulu ongcwele, namanje ke Baba busisa Nkulunkulu ongcwele inkonzo yonke, busisa abantwana bakho ngamunye ngamunye. Nkulunkulu ongcwele, sisaphuma sonke Baba sifike siphephile emakhaya. Udumo lonke lubongo lwakho egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Amen. Bona nakusasa bazalwane 5:30 siyabonga kakhulu.